Gogo logobile saluka sempondo. Vuma ndoda yavula ezizweni. Sandla sombethe izulu nomhlaba. Kade besisho bethi kanti wena mfana unani nama ngazi inkosi yami. Shaya bashaya kodwa engiwaziyo lona. Shaya ngamshaya kanjani? Ongashayekanga umshaya. Bathi bazama ungabulala kanjani umuntu oshaya abanye. Wena ungamshaya kanjani umuntu oshaya abanye abantu. Bathi mangikhulekisa le moto bayithatha imoto bayifanisa neqokobhe lamathisi. Kodwa ngaphuma nginje. Bayithatha imoto bayisonga. Wena yafana nekhandlela elinyibikileyo elilayitiwe laphela. Kodwa ngaphuma nginje. Ngikhuluma ngaye umshayi indoda yapha okwamhlophe yalengana phansi. Kwasigala senyama safela masonto bazabona nje yakhulumisa. Uma khuluma kwenzeke. Ngitsho mina indoda enkulu ingadlangadla. Abnormal load leyo. Ngaphekwa ilondoda mina. Le phansi emhlabeni yalengana KZN. Kodwa mina ngimile ngithi ngiseqonce eEastern Cape phansi ezansi etolo fiyeni. Hayi andikho ke lapho la ngikhona ngisekuthinini mina ngihleli manje phansi kwendlu yezicelo seyivulekile ke manje indlu yezicelo seyivulekile indlu yezicelo yakhiwe iqedakele ngithi mina ofisa noma ofuna akasondele kimi angene nje kunje izicelo bese ngiyamtshela ukuthi phatha ukuthi nokuthi mawusiza ezindlini yezicelo ngoba kunento ongena nayo kule ndlu yezicelo khona ukuze labo bantu balangaphakathi bakhona ukuzwa ukuthi wena uthini noma ufunani la ekhaya. Yangizwa ngithini? Ngicela nje abantu noma bayi10 mina baphathe nje 2000 ukufaka endlini yezicelo 2000 esandleni. Abantu abayi10 ngiyabacela ngizoba prove this point. 10 people but 2000 esandleni. Bangena endlini yezicelo kodwa baqala bafone khona ukuze ngikutshela ukuthi phatha into ethile uze nayo ngoba lento masongayiphetanga ufikile anizikwazi ukufaka la. Phatha into ethile wena no2000 ungene. Into ethile no2000 ungene. Bese uyacela into zakho uyacela bese uyacela kodwa kunye nokunye sikukhuluma masongene phakathi. Inkunzi ke laba ikhozi uhlabe ngikahle behlaba ngophondo kwazi kuye nodaka. Khaphela indlela enhle eminyaka enhlanga bethu ukhayethi icala udlanga libe lokuqethelela. Kunze amabalabala nawe uyayibona ingwele. Sibongo zendoda ziqedwe. Imile lapho ngithi mina ngicela abantu 10. Na indle isicelo pha 2000. Ubese uyafona. Bese ngikutshela ukuthi phatha into ethile ke baba okanye mama okanye sisi okanye bhuti. Uze nayo. Mawufika la unkonkoza ngayo la. Kangonkozwa la. Yiyo lento ngithi mina mawungena ugaqile kodwa mawuphuma uphethe Nkosi yami. Anizuba muntu. Nayi number yami 067 9469 570. Angiyeke kuyisheshisa ke bantu. 067 9469 570. Yiyo lona lo number. Ngeke ngihlukane nale number. Ngeke le number ngiyishiye. Nawe ungayishiyi. Nayi page yami ngithi mina ayikho inkomo ngeke uyithole enabo ubuthongo. Makunjalo ngithi phakama sizwe esimnyama. Phakamani ma-Afrika amahle. Siyanithanda nibalulekile. Nako konke ngifuna ukugqithisa Nkosi yami. Mawufika la ekhaya mina uMagic anginayo. Ngiyacela. 2 umuntu ofika ofuna ngemsheshise noma ofika sengxame kade ngoba yena udliwe kwindawo adliwe kuyo. Ngiyaxolisa ngeni mina la. Mina enginako ngumuthi otithi ngiphila mina ngesintu ngimelaphi wesintu wendabuko inyanga yomphakathi. Yangizwa ngithini? Ungafikila ucabanga ukuthi izinto zongathi kunethi imvula amasenzele. Umhlola lo. Ngiyaxolisa ukukhuluma njalo. Ngomhlola lowo libalele.
fika uthi dokotela mina ngihluphekile ngicela usizo. Ibese mina njengodokotela wakho, njengemuntu ophethe injection yomuntu ogulayo, bese ngiyakuduva ngithi hamba ke uyobona ukuthi impilo injani manje. Uyangezwa ngithini? Mawusuka lapho uyibona ukuthi impilo injani, ubuye phela, ubuye uzoreport ukuthi impilo manje ihamba. Angithi mina ngincengisa impilo, angithi mina ngincengisa impilo. Yiyo lokho ngithi mina into esheshayo nento enemali anginayo, kodwa nginento eguqula impilo yomuntu. Hawu, asiyeke kanjalo, kodwa bengifuna nje abantu bakithi ukugqithisa lokho ngokuhlonipha okukhulu. Ngithi mina isenguye lona uDokotela Mshayi wezitha edolofiyeni. #ngeke uyithole.